eMzansi South Africa ngane ngiphinde ngiyabingelela-ke futhi ukubingelela kusekena kumavutho akaSeko phinde kuhlatshwa South Africa isingilengelo abanye ke bathuthile izimbe kodwa mina sintapendeka la yini AK47 inhloko dulo magazine safa indlela suka okay ngabe ngisanda kakhulu bafethu ngani South Africa yonkana ngizokukhumbula ke lo daba le ngi-Cross TV that show ingabe khakhola Cross TV that show lapho nisuke sibusuzwana phakathi kwabantu bebebili noma bebethatha bengasazwana kahle sari unite sari reconcile sakha nje uzwana abantu bebuyelana bephilisana ngoba siyabantu siphila ngabantu vele umuntu ngabantu ngiyakho kuthiwa izandla zegeza so ke njengamanje ke ngizokhumbula lo daba lolula alensizwe ezimbili lezi ngeke ngisasho ukuthi zenzani kodwa nazazi ke lezo baba Mathabatha nobaba uNhlapho ke njengamanje sibashela baba uNhlapho sika sasimfonela sizama ukwenzani i-follow up yalama shares abo since baba ne-score esithile abakubashaya somehow njengamanje usidirectile sihamba safika kwabo la ngahlala khona yena kwabo Nhlapho straight angazi ngathi yenye izindlu zakhe nabaqashi bakhe futhi cause ayihayita i-road blind so shy follow up cela kuhambe nami sengaphathi sixhumana nabo Nhlapho sizothi kuhamba kanjani yabona cela ukusubscribe ulike ushare then uzo-comment egcine sizothi la kuhamba kanjani nawe ngabe nenkinga efanayo noma engasafani because phela vele ziningi izinkinga ahlangane ngaphakathi siyabonga usivalele ayike asambeni libandla lona awukwenziwa kanjani mina ngathi ngizothi izinto zingaka la futhi ngathi singamthola ngakuphi valiwe kodwa la sinokela Koko. Nasa khona. Yebo baba. Sanibona. Oh, awu, usengifikile. Baba ntu ngapha kunjani? Oh, ngapha. Izindlu zakho kuseyizo nazo ama-room akho wonke nawo lawo. Ama-room yiwona lawo. Mina ngithi ngibukela lapha phela ngithi ngibona ngathi yindlu nje leya. Oh, sokuba noshintsho nyalo olukhona ngapha ubone nje ukunye. Nalesikhathi niza likutholanga, but ukunye sokukhona. Sokungena. Sengingonywane ngithi ngibona ukuthi kuze ngize ngilize kahle ngoba sengilungisile indaba yami nobaba uLoghuza Mathabatha. Yeah, singenza mhlambe le nto singikhulumela ku noma singahlala khona la. Singahlala khona la noma lana ngazi ngathi ngcono ngapha ngathi ngini yana ngathi. Sithini yami umntana ngcono. Ke baba. Hey. Mzansi. Nabona sesimtholela ubaba la. Akuhlala nami siza ukuthi ubaba uzothini namhlanje follow up ngoba senze follow up ukuthi kuhamba kanjani baba. Hayi sikhona nje ngendlela right uyaphila. Kuyaphileka. Kodwa sihambe kahle kodwa ke ngaya sifike kahle. Ufike kahle la sangigcina senginifonela ngithi hayi ake ngizoza ukuthi sesinjani hayi sesi-right nobaba uLoghuza ubaba Mathabatha. Sinaba right. Hayi saba right sakhulumisana. Akwazi ukuthi ngithi ngumnikeze i-500,000. And then ngomnikeza 500,000 ngamnikeza ngimekana kanti check bill yabekinga le photo mali kade ifuna ama-room nenza kanjani ngathi ukhalela ama-room kodwa iThebi washiqa wathi uyanyaka wathi uyayifuna serious ama-room yona ngagcina nguthengisa lo amuzi lo ngawuthengisa ngene sashara ngaphandle endawo lamali ngokuthengisa 250,000 wathatha ingxenye nami ngathatha ingxenye khona kuleyo mali indaba yemfuyo nani akazange safuna ukungenela khona lawo. Yezi ezinye awuziyekeli ngoba ngikumesenyana amankonyana bengikhombisa bona athi hayi ithi awayekele azokhulela khona lapha kimi mase ekhulile then uzozazolala inkomo zakhe lezo nalezo mbuzi lezo imbuzi zazithathile inkomo izethe ngoba bekwamankonyana wathi amankonyana bayinikeza amankonyana vele ngathi ngikunikeza inkomo esasencane ngoba lezi inkulu lezi wathi okay akunankinga nje sikhulile la kimi mase sikhulile sezirade uzokwazi ukuthi azodlala azozithatha ngoba ngibona ukuthi indaba kwemaloyini nakhona hayi ngibona ngathi bekuyisixazululo ngizigcina sizobuza vele ukuthi yini enze ukuthi ushiye umqondo ungasavumisa emaloyini vele nani ngicabange kahle mase ngiqeda ukuhamba ngayibona ukuthi hayi ingcono vele sikhulumisane kube nengxenye engumnikeza nawo umnikeza ezinye izinto and then ukwazi ukushare ngaphandle endawo lokho khona ngakale usise ngoba ngase ngisize emthethweni ngale sigcine sekuvuka namanye amaqala adala uthola mhlawumbe ukuthi awenza angacabanga ya bona vele phela imali illegal mase nisebenza illegal sisehlola izinto illegal kuvuka izinto eziningi khona vele la kuvuka into eningi khona la ya
Imake ibandla liyabuza la ngibona ibandla liyabuza lapha ko TikTok, Facebook, YouTube libuza ukuthi kanti kwakuyimalini le mali lengaka nathi awumi neza kanjani uthola le mali le kahle kahle. Le mali sangene lelinye ibhunu eplasini lalo ngaleni sathola le mali leshintshwayo. Imali esintshwayo. Sathola nezinye izinto ezamagolini ezithi imali eningi khona lapho kulelo bhunu lelo. So sazama kwaba nomunye uye lo ozamile ukuthi akwazi akushintshe lezo zinto akwazi ukuthi imali yakho but imali yakho ngabe ingena kuma 1 million something 1 something imali yalana but manje ukuthi imali angale khona le lezo hayi ukuthi beyiningi kakhulu le mali beyiningi wena zinezinto engaka hayi beyiningi le mali ima kubaba lo mathabatha ngaphela kumele kube neproof phela bese benofakazi futhi othi ngempela awudlali ngathi awukhohlisi amehla abantu la ukuthi icala ne-same rights nani hayi into ekhona nje asikamfonela naye futhi ngoba benginaye khona la izole ngivakashele naye futhi ngempela zonke izinto ezobheka kahle ukuthi sihamba kahle ngimaka kanti umtshelo ukuthi lento asiyenze ngale ndlela so uhambile emakhaya so ngingamfonela nje ngithi ufaka ukuthi ngempela siyenzile kwaba namaphephanyana bekhona amanye esayine khona but umuntu akhona akekho ohambela lo maphepha ukuthi azokwazi ukukhumbuza ukuthi abantu bavumelene ngalokho ngoba nina bese umngani benu bakudala nathi sebadana sawona ukuthi ngokuthi vele nawe ungabaleki ukhulume lokho eqinisa ukuthi hayi nathi singakuthemba ungathembeka injalo abantu angazi uzomfonela noma kodwa kumele simfonele yini engicabanga lokho uzokwazi ukuthola ubufakazi ngempela ukuthi hayi ubaba lapho ukhulumile naye baba mathabathe ndele bathi asikhulumise endleleni wanginikeza lokho anginikeza uzoconfirma naye ngokwakhe hayi ke babuke sicela ukuthi sifone kancane nje ningayindawo sicela bengicela ukuthi ngiphi ifoni sokhona ukuthi sifone la danke okay baba abanje manje ngizomfone la vele njengoba usho yabo into engicabanga ukuthi lokho kube nesiqiniseko then azokwazi naye ukukhuluma ngoba njengomngane ngeke kula ungane ngenxa yemali bona imali ngeke ngibuze la before ngifone nje njobe besihambile after esekuthola nani beniphisana kanjani lapho benjani impilo bekade engakuhlaseli or kade ihamba kanjani yena bese khuluma kahle nami ngoba nami ngigcine sengivuma icala ngathi hayi yena ke sibonisana ukuthi ngisi senza kanjani that's why ngigcine sengumthetho hayi ngeluze ngapha kimi then sibona ukuthi isisihlukana akaze kube khona ukuhlasa isimo sengathi akahlaselanga yena umngane wami hayi uvele wenza nje njengomuntu nami ngazizwe ukuthi nami ithi ngenza ubuntu ngoba nje ngisaba ngani vele kudala ngeke sixatshaniswe imali asali imali vele imali impande yesono noma ngaleyo ndlela le kumele nami umnikeze ingxenye akwazi ukuthi aphile nomndeni wakhe okay athi ngizama ukufuna nami ngizama ukuthi ngiconfirm nami ngiconfirm phone ya ringa hey Hello. Nice try network here, cause. What must have a shy network? I get not a shy network again. I got that guy. Angazi. Mhlawumbe kumele simvakashele yabona. Hayi noma ngamvakashela awuzochaza nje yonke into ngale ndlela engikhuluma ngakho ngichazela ngathi that's why ngicinisekile ngibizwe noma singahamba nawe siye kuye akunankinga nalapho futhi once yabo ngihamba nani neseyona akunankinga namfuna nenkinga okay hayi ukuthi nibe nesiqiniseko sokuthi ngempela izinto zihamba kahle nani nizosibonela nje ngawena manje ukuthi hayi labantu sebebuyelene ngale ndlela ngoba mase siyamfonela ngithi ubona ngathi ushaye network usemakhaya angazi uzahamba nawe sekuyena nakwesifesi confirm kahle kodwa lapho lokho sesingakwenza off cameras asazi okay hayi akunankinga phela ngisasazi ukhona noma akekho mase siyamhlasela asikhulumanga namuntu esikhuluma naye nguwe phela hayi ukhomisa njengomuntu ongathi uhlale khona ekhaya ngoba kusumuntu nje ungathi uthanda usalithi imfanela zakhe usalithi imfanela zakhe okay manje awume le imfanela zakhe sekuze in terms of imali ke ngafika eliphila iziqhaye lokungena lo umthola umnikile usungabuye lo 500 usungakuyi lo 500 umnikezile bose awuthi izinto eselekile imfuyo kuphela le eyamankonyana ukuthi nje sikhuli mase ikhulile uzokwazi azothatha selise inkomo ekhulile yiko nje okusele kuphela no nje umnisi imali usiyaphila yena aqhubeka nempilo ne-TLB le uyithathile futhi nayo unikezile ne-TLB futhi
impilo iyaqhubeka phambili ngoba ngizwe nama ngami esengitshela ukuthi hayi ngathi uthole ithende linye futhi ufake le-TP khona lapha nathi ufaka kwithende ithenda khona hayi imali yangena nje ngapha ngoba izinto zigcine zihambe kahle phakathi khonayo ngoba manje kungathi igcine kahle sokuthathe wena simvakashele naye sike sibone ukuthi cha yonke izinto ngempela no-2 senrathini izinto sekasebenza ke naye ujabulile yini hayi lapha umuntu uhlalile lapha nehlelele wena lapha akunankinga umuntu uhlalile lapha ehlelele wena lapha ya akunankinga hayi sesashayisana nomngane wami hayi sibuyelele nje futhi sesiyithuba zegwayini nje ngensabenza ukubunibheke hayi okwamanje angibone hayi umuntu usekhulile naye ubona sekuyikhehla phela nalo futhi sekuyikhehla umuntu usezofela ejele phela kodwa buniphilisile akusiphilisile ngoba siyakwazi ukuphila umndeni wethu awubunje qhakazile konke ingane sekulweni konke nje kuhamba kahle nje ayikho into engathi yahlula umuntu ukuthi akwazi ukuthi ayenze naye usengibone sengicabanga ukuthi naye usephila kamnandi amathenda iyangena ethi lokuza imali ngamathenda lawo lokuze egandaganda leliya abantu ababuza ngendaba kaGumede uthi Gumede ngempela umuntu okhona ngempela noma wena uqangamanga nje wasubalekela nami-ke hayi bengizamanye amacebo kahle kahle ukuthi uyabona uma kuyindoda kumele ukwazi ukuthi ukwazi ukumela isitoko sakho ukuthi heyi izinto base sikubambile sekumele uze ngenye indlela-ke nakhona oqangamanga sinomuntu ekuthiwa Gumede bekwamaqhinga-ke njalo sengenza ukuthi dlama ukuthi angaboni phela ngoba kungakela ukubuya khona bengitshela ukuthi umuntu uzofela khona lapha ejele wena uthi ubalekelani kahle kahle wena ukubaleka nawe baba ukuhlukanisa imali ngesinye isikhathi kuyahlupha ngoba phela into mayitholile kahle kahle uma ukuthi uyabheka awubona laba abagqekeza imoto lapha omunye nomunye vele athatha into akahambe bahlukana akukho ukuthi sisahlukaniselana lapha manje wabaleka sebasho waphoyisa wena wabaleka wangamvakashela nasetshele wabaleka nemali noma ususho ukuthi ngelaphinda kuyo mina ngitshela ukuthi hayi uzofela ejele lo muntu ngale ndlela bangithi hayi sikhulu lesikole kusho ukuthi nokuthi bamgwebe ngale bazomgweba lo mnyaka le kusho ukuthi hayi umuntu angeke asaphinde kuyo lo kodwa ngoba mayibuyile kubuya kwakho kukujabulisile or awuhleli kahle awubonanga namalelanga maniqhamu ngalivela naye hey ngivele ngathuka nje noma ngiyabheke ngawumuntu ngibona ngathi ngibona isibuka ngempela kuye so ngabona ukuthi hayi lapho nathi ngikale ngibeka amanye amaqhinga ngalendlela ebengibuza ngakhona ukuthi naye azwisise kodwa ngoba ubalekanga ulenza ukwenza ukuthembeka nananti nasibonga lokho nje ukuthi igcineni ukwenza ukuthembeka yabona lento yobugebengu phela futhi ngeke-inside pay hayi yona ayangibona ngibona lo sikudinga bese kutholile sesikutholile zonke manje basenhlasele niyaqhubeka nisaba abangani sase abangani lokuthintana ngocingo siyathintana esikhulume nje njengabangani oke sibonisane nje ukuthi lethi nayo ufuna ukwazi ukuthi amathende lethi nami bengiwabamba kanjani ngalela thepi so ngamchazela mthe uthi hayi ndoda kunento enje nanje ukwazi ukwenza izinto zakho zibe right kodwa nisathembana namanje uthi amana siyathembana yena hayi ngale ndlela 100% not ngale ndlela yakho la usefocus kulezo zinto lezi anazo ukuthi naye akwazi ukuthi aqhubeke impilo iyawazi ukuya phambili naye okay hayi akunankinga soke simvakashele hayi akunankinga hayi ukuthi eyedwa phela soke sihamba nawe siyobona ukuthi cha yonke into sikhonile ukuthi siyibambe simanage ukuthi nani libe right naye uthola into zakhe nawe usalo right hayi lapha akunankinga lapha anginankinga mayibuye emakhaya ngazi inamba yakhe vele ngikhona la nami ngizozama ukuthi mhlambe umthinde bese ngizama ukuthi ngimthinde nani ukuthi hayi unangi umvakashela umngane wami apha mhlambe nivele khona le duzane singasayi naye liwe ya naye uzoconvince azoconvince asho ukuthi hayi ngikhona nomngane wami khona then hayi na ufakazi kuphelele kunje ilento vele senze kanje ukunikeza imali and then imfuyo usasele nayo le eyamankonyana akhule ngeke uzawalanda i-TLB uyithathile sengenza namathenda futhi hayi-ke ngoba phela asingeke sithi singaba into yamaphepha ngoba hayi into yena nayenza phambene nomthetho umuntu phela uyafela ejele ngaleyo ngoba phela nami ngitshela ukuthi hayi umngane wami hayi uzofela khona ejele ngeke siyenze ngamaphepha le because hayi izovusa amacala amaningi sengathi manje nathi okay kana ke ngebabukeli Mzansi South Africa sayena mabutho-ke nali izidaba lihamba kanjani sake simvakashela ubaba bo-2 ke sibonile lokho kusho ubaba ngempela kusasikho ngempela yena bajabulile ngempela yonke into ilungisekile right na so-ke nawe icala lapho njengoba ngisasho namanje unenkinga efana noma engasafani okay kunabantu abathatha inamba laphana ku-TikTok besenze ama-WhatsApp please ningasendi i-WhatsApp sendani i-email straight because uma sendi i-WhatsApp iza kimi kanti uma sendi i-email straight ofisini straight mina ngibe sengithatha umyalezo from ofisini ngizothi bona bathi siyaphi sesiza abobani so cela nisende ku-email straight not ku-WhatsApp ya cela ukusubscribe lapho bese i-comment yakho lapho so ungashare-ke manje kuhlelo nge-episode elandelayo danko thande kunithanda baba hayi asibonga thembe kwakho siyabonga nami ngibonga ukuthi just nani ungwazi ukuthi nifike futhi nilandelele ukubona ukuthi ngempela izinto zihamba ngendlela efanele
Kodwa kuseba kwakho sekubona kahle mase khona nobaba lapho. Hayi kunenkinga lapha angisathuki nokuthuka ukufana nasekuqaleni. Hayiqela ukuthi wathuka waphunyuka. Ngaze ngaphunyuka ngibona ngathi ngibona isibuko. Hayi kunankinga baba Asibonga. asisaphuzi nabanzi ukuthi acima ukoma. Hey, hayi. Lento azangapha emakhaya. Angaze nanephe impombi zakhona amanzi anabo 2 days 3 days angaphumi nokuphuma ngapha impombi zakhona. Hayi kunankinga sihlangana basokuxhumana baba. Okay, ngibonga. Sengihembe mina. Intambende ka la intilisa imbewu. Ahlangane kwelandelayo. Danko.